Emakhosini nibingelela uGokhuphula oqalayo ukungena uzosubscribe aphinde alike ukuze phela wonke amavidiyo esiwafakayo la ebese uyayithola. Ngalokho kuyasiza kakhulu ngoba yonke ividiyo nevidiyo engiyifakayo uyakwazi ukuthi uyithole ebese uyasizakala ubhekelele inkinga yakho ukuthi wena unasiphi isimo. NgiseThekwini eMgababe indawo lapho engikhona. Ngithanda ukuthi nje namhlanje ke sizobheka indaba yokukhuphulwa kwesithunywa. Abantu abaningi bahluphekile kakhulu indaba yesithunywa ngoba uthola ukuthi mhlawumbe omunye umuntu uthwasile wangasikhuphula isithunywa. Ukhuphulile isithunywa omunye mhlawumbe asikhushulanga isithunywa futhi uthwase nje phela. Ihambe ibe siyahlupha lento lena ngoba kahle lezi zinto ziyamawele. Lezi zinto mangabe uzenza kufanele ukuthi uzihambise zombili. Ngalesikhathi uthatha okunye ukushiya kuzohamba bese kuba khona inkinga vele ngoba kahle ziyakhwelezelana. Alizuvuma idlozi ukuthi akusebenze isithunywa libe likhona lona lingalungiselwanga nalo. Kodwa mangaba kuwukuthi ukulungisile kokubili kuyakwazi ukuthi ukusebenzele futhi engifuna ukukusho kakhulu isithunywa siyinto ephila kuwena ngaphakathi, yinto owazalwa nayo. Isithunywa asilindi ukuthi siyoze sisebenze esigodlweni. Isithunywa sisebenza noma ikephi la usuke uhamba khona. Isithunywa isona esisuke sigayida endleleni kuyona yonke into ohamba kuyona nobungozi osuke uzohlangabezana nabo. Ngisho ulele ebusuku isithunywa sinamandla ngohlobo olumangalisayo. Isithunywa siyalibhitha idlozi ngoba idlozi linokusetshenziswa. Idlozi angithi phela kwakuwabantu abathi nabo bese bezwe ubuhlungu bese ikhala induku babaleke bahlehle khona nabe bayamagwala babaleke bahlehle bame babukele ukuthi awungeke phela bayasha bona manje. Kanti isithunywa sona siyakhombisa ukuthi hey vuka kunesimo esikanjeni esizayo. Noma thiwa idlozi lona sebelicindezele kodwa sona isithunywa siyama. Ngisho noma ngabe sekuthiwa bayasithwebula agcini bona ukuthi bazosithwebula bona bese kugcina bona ngoba phela sona sinamandla ngohlobo oloyisimanga. Munesithunywa usebenza uze uyongena emgodini. Kodwa idlozi lihambe bese liyaphelelwa lona. Usho isikhathi sokuthi hayi manje na selidonsa kanzima seliyahluleka nawe mhlawumbe sumdala awusanawo lawa amandla lawa ukuthi lokhu uvuselela. Kubalekile ukuthi ukhuphule isithunywa ukuze usizakale ngoba isithunywa isona esikwazi ukuqwashisa. Isithunywa singakuvezela into manje kwisibonakaliso mhlawumbe ulele ebusuku sikuvezele into idlala ifilimu izifike ekugcineni kuze kubonakale ngisho isiphetho sayo into ukuthi kugcine kwenzakalani noma kugcine kunqotshwa yini. Uthola ukuthi kuzozithulela njena mhlawumbe uphele lo nyaka sikuvezela into ezokwenzeka ngonyaka ozayo kuthi khona isimo sento ezayo kuwena. Ngalokho isithunywa kubalekile ukuthi uzihluphe ngaso. Ungahlali umuntu wesithunywa akaphumuli akanako ukunethezeka. Uhlala ukhathazekile ngaso sonke isikhathi. Namhlanje ujabulile mhlawumbe uthola usuphela ngisho usuku ujabule leso sikhashana emva kwaloko sekushintshile usuphatheke kambi usuyabalisa usuyathatha usuyabe ukuphumula nje umuntu wesithunywa akukho awurelax ngoba ngalesikhathi urelaxa naso siyehla sishona phansi. Isithunywa sifuna ukuhlushwa uye emanzini uyokhuleka. Isithunywa sifuna uhlala uthola izwasho uyihlambulula ugeza ngaso sonke isikhathi ukuze sihlale siphakame. Isithunywa sakho kufanele uhlale ungene ebhandini ukhuleka umuntu womkhuleko awunako ukuphumula. Isithunywa siyahlanjululwa uthola ukuthi izinto zakho zicindezelekile mhlambe vele awuyena umuntu ofanele ukuthi uze uthwase weyisangoma kodwa wena uphiwe ngokukuthandaza. So kufanele ukhuphule lesi sithunywa ebese kuba ukuthi izinto zakho ke manje ke seziba yilento lena oyinikiwe ukuthi kube ingakhona ngabe uzobusisa amanzi usebenzisa izwasho whatever lokhu kunikiwe ukuthi uzosebenza ngaleyo ndlela.
Kuyasiza ke lokho ukuthi mangabe kuwumuntu ozothi mangabe lezi bonakaliso nazo ukwazi ukuthi uzilandele ngendlela okuyiyona, isithunywa sizokulonda futhi sizokulasta. Ngoba isithunywa siyinto ofanele uhlele uyiphethe kahle. Isithunywa siyifuna into engcolile. Isithunywa sifuna uhlale uklini ngasona sonke isikhathi. Ukuba klini kwakho-ke ukuthi uzihlambulule phela, ukuze sikwazi ukuthi sona sihlale singibethe ngaso sonke isikhathi. Nalento lena esiyenzayo eyokuthi mangabe wena unesibonakaliso onaso, bese wena uyasithatha uyositshela ke ngithi mhlawumbe umuntu wasesontweni ukuthi hayibo baba umfundisi noma baba ubishop noma mama bishop kanjalo kanjalo, ngibe nesibonakaliso esiyukuthi usuyomtshela wena into okade uyivezelwa amathongo akho eyimfihlo, usuyoyitshela yena. Ngalokho yena seyabona ukuthi kahle kahle kunamandla afihlakele akulo mntwana lo. Bese yena ijika inhliziyo yakhe manjena esefuna ukubona engazuthi le yakhe incane yile yakho ekufanele ayithathe ayiphendule isebenzele yena. Kunezinto ekufanele kube ukuthi awuzixoxi nanoma ikubani, especially njena ukuphupha nje izinto zasemanzini, lezi zinto sokuzibona zivezwa ezasemanzini, ubone lezo zinto. Akufanele le nto uyixoxe nanoma ukubani, ngoba ngalesikhathi uyikhuluma iyanakala into yakho. Wena uzogcina nje wena uba umphuphe ungazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Kanti manje ile nto wayikhuluma umuntu waseke sehamba seyokuvala ngqi, useyofuna ukuthi manje akube ukuthi nje wena nje uyathithiza nje, ayikho into ephaphe bevelayo kuwe. Uzizwe nawe ukuthi hayibo ngangena endlini yokukhuleka kwahlasimula umzimba, kwakhona into evukayo. Kodwa izovuka lento ibisingaqaqi lutho, ingakhulumi lutho. Ngani? Ngoba phela seyigijime yayo swishwa ukuthi ayivele mayingaphakami, ayihlale nje ithothobele. Kubalekile ke bahlala ukuthi sisikhuphule isithunywa, ngoba kunento eyenzakalayo emhlabeni mesiphila. Uthola ukuthi usuyahamba uyothwasa, uyafika lapha nayo uthwase kahle kube kuhle, kuthi kusuka kube kuvela izibonakaliso. Abone ugobele ukuthi hayi kuhamba kahle mntanami, hayi kuhamba kahle, kuyaphakama impela, hayi kuhle. Athe suka abe ekuswisha lapha, ngithi phela uyena okuphehlela inkambo, uyena okwenzela yonke into. Aswishe lapha yana ehlisa amandla akho. Ugcine wena manje ungasaboni lutho. Ngezinto wena umxoxela zona mangabe uvuke nazo, zikhethe izinto ozikhulumayo. Noma kuthiwa mntama usentwasweni, zikhethe izinto ongazikhuluma, ngoba abantu abafani. Sikhathele ukukhalelwa abantu besibikela iy'nkinga zabo abahlangabezane nazo entwaseni yabo, abahlangane nazo bekhuphula izithunywa zabo. Into yafika yangabi sabile umuntu ade eyizele, yaphenduka into yasetshenziswa ngenye indlela. Nalento eyenziwayo yogobela ukuthi kuthiwe wena ukhonjwe ukuthi lezi ngubo zakho obuzigqoka la ekhaya ziyasala, awuzukoduka nazo. Akulona iqiniso lelo. Ingubo ezakho, ingubo ziyinsila yakho. Ngalesikhathi ukhonjwa ukuthi zishiye wena la ekhaya, zizosalela bani? Umuntu ongenayo lana uzongena agqoke insila yakho wena kade uyigqoka wena. Lento phela le ngubo lena iwena le ngubo. Umuntu osebenzisa le ngubo lena kufana nokuthi usebenzisa wena. Zithathwe zisale lapha yana kuthiwa hayi ingubo la ekhaya ziphuma ingubo ziyasala. Lezi ngubo ezakho. Akufanele ukuthi ziyaphuma ngaphandle kwakho, ngaphandle mawukuthi wena mnikazi wazo. Mhlawumbe usungenelwe yithwaso, uyabona ukuthi uxakekile. Akanayo mhlawumbe ufika wangena ngengubo ezizodwa ingubo zakhe, akanazo ezokushintsha. Usungathi hayi mntana mthatha nazi ingubo ukuze kwazi ukuthi mawunekile lezi ezinye usawashile uthathe lezi ubese uyagqoka. Kodwa akusuke kuwena, awungakhonjwa ngeingubo zakho kuthiwe ziyasala ingubo awuhambi nazo. Bakithi ake sivukeni emaqandeni, asimusa ukudlala abantu. Kwesinye isikhathi kunezinto ezenzeka ubuka, uthola ukuthi nawe lento eyenzakalayo awuyithandi, kodwa ngenxa yokuthi awunayo ipower yokuthi uphikise lento le, ugcine uthula, gcine zinakala izinto zakho, uthulile kodwa ubone ukuthi ayihambi kahle lento eyenzakalayo.
Ingakho-ke bantakwethu sikhonela khona ukuthi sinixwayise ezimweni esesinabantu sebehlangabezane nalezo zimo besibikela kwasifundisa nathi ukuthi no, nathi masifundise abanye abantu sibakhombise ukuthi kunezimo ezikanje ezenzakalayo empilweni. Ukuthi mangabe kuwuthi omunye umuntu yena kwenzeka leso simo, angabe phela nawe kuphinde kukwenze nawe lokho uwele kulona kusona leso simo. Sikhonela kona ukuthi sinisize, sinivule amehlo. Ngoba kwesinye isikhathi ezinye izinto uzenza ungazi. Ungenalo ulwazi lakho ukuthi kahle kahle kusuke kwenzelwani mangabe kwenzakala kanjena. Kodwa-ke thina sikhonela kona ukuthi sinixwayise ukuthi no, akuyona indlela e-right, akuhambi kahle mangabe sekuhamba kanjena. Siyakhushula-ke abantu abakwethu isithunywa, usizakale nje. Izinto zakho ziqonde, izinto zakho zinikwa ithongo lakho, izinto zakho ozinikwa abantu bakini, okhokho bakho, omkhulu bakho, ogogo bakho, zihambe nje ngendlela efanele, zibe zinhle izinto zakho. Ungalimali sikhona. Sizakalani bakithi. Umakhosi uKhwashube lo eMgababa. Ngiyabonga kakhulu lisazobukela endaweni lapho enikhona. Ngiyatholakala ku-TikTok, uWhatsApp, uFacebook, uYouTube. Inamba yami iyona le engezansi lapho ku-screen. Uyakwazi ukungifonela. Uma ukwenza ungangitholi, ngisuke ngisabhizi. Kodwa mangabe ushiya umqhafazo, ngizobuyela kuwena ngiphendule usizakale kuleyo nkinga ozosizakala osuke unayo. Makhosi.